Njengamanje sila eLamontville emasipala weTheku kule ndlu le kade yakhiwe uMagayi wayichazile ukuthi indlu yebhizinisi. Umasipala ke usufikile wabhidliza futhi okwesibili umasipala weTheku. uMagayi uzowasichazeleke nje ke konke. Magayi, mhlawumbe ngokwenzakalile nje namhlanje. Hey bhuti, bengingalindele namhlanje bafikile sengithi bebaningi behamba nama-security. Ngachaza nami ukuthi inkinga bathi sebenginika isikhathi eside engingacaci. Ngachaza ukuthi kunzima ukucaca ngoba lento lena bengazi ukuthi siphakathi kwenu nobukhosi bakacele. Ayisekho phakathi kwami mina, bengazi ukuthi kufanele ningiyeke niqhubeke nomsebenzi. Kwathiwa hhayi akunjalo. Okungangokuba-ke bengithi ngiyazama nami ukucela ukuthi okungcono-ke bengawubulali umsebenzi lo engiwenzayo ngoba ngakha nje ama-blocks. Ngoba ngangichazile le ndlu le yokubeka amathuluzi, bathi-ke ayikho into engizoyenza. Kuyaliwa nathi thina abantu abamnyama, nimazizama ingcindezelo ingaphezu kwethu. Silwa sodwa kodwa angazi ukwenze njani. Kodwa-ke nami ngizama ibhizinisi la, akuve kuwukuthi kunabantu engifuna ukubabamba inkunzi noma mhlawumbe ngakhela ubugebengu. Umasipala uyasibulalela iy'nto zethu, sithi siyazama, umsebenzi ayikho. Uma ungayofuna umsebenzi kamasipala ngeke uyithole. Kodwa ngesimo sokuthi-ke sizama-ke thina-ke esikwaziyo njengoba uNkulunkulu asinika amandla ezandleni zethu ukuthi sikwazi ukumphilisa. Bathi-ke nakho-ke kunje namhlanje. Sizokwamukela-ke kodwa ngoba asazi ukuthi kubheke kuphi. Nami udaba sengizolithatha ngilibeke ebukhosini bakacele ngoba ngibafonelile ngabachazela bathi hhayi ayikho into abazoyisho nabo njengamanje ngoba bangale ayikho into abakwazi ukuyibona. So ngizothi uma ngithola isikhathi ngihambe ngiye khona endlini enkulu le ngasebukhosini bakacele. Sike siyokhuluma kube yibona manje phela abamelana lolu daba. Ongangokuba ibona phela abangenzela amaphepha. Ongangokuba noma bengenzela amaphepha-ke noma kuthiwa kunjani, le ndawo ibe nobugebengu, kwenzeka iy'nto ey'ningi kuyona. So bizoba nesevisi yokuthi ihlezi iklineka ngaso sonke isikhathi. Kuhlezi kunomuntu ekuphoqa ukuthi ayikline, ihlezi nje eyigadekile. Akuve kuwukuthi bekuzoba indawo yami. Ngisho umasipala ubungahlezi uzongigada ufike njalo ungivizithe, uzobona ukuthi kusaqhuba njengoba ngangishilo yini. Bengeke ngize ngibe nankinga nalokho, ukuze nabo babone ukuthi ekugcineni ngizama indaba yebhizinisi la. Akuve kuwukuthi mhlambe khona into e-wrong. Kwakha ama-blocks lokhu bengizobeka usimende la yonke into yami yokusebenza. But-ke njengamanje angazi, ngiphoqa ukuthi usimende ngiwuthenge njalo ngosuku uze khona la esayithini ngiphinde futhi ngiqale phansi ngisebenze. Ongangokuba-ke isikhathi kuyasihambisa lokho ngoba umsebenzi ubaluleke ngesikhathi. Isikhathi into ebalulekile ukuze ukwazi ukuthi ugcine umsebenzi ngendlela. Kubuhlungu-ke kodwa siyacela-ke naba nolwazi ukuthi uma unesimo esikanje uzama ngoba phela kukaningi ngiyakufuna even lapha le esiphini hlezi ngaya kaningi kabi ngiyozama indaba yokuthi ngithole iphemithi yokusebenza. Bangigcina bengitshela ukuthi iphemithi kusuka eMega City kuyoshona eThaswete ayitholakali. Abantu abadayisa khona ayikakatholakali iphemithi. So njengoba ngike ku-ward councillor ku-ward 75 uZweshe, uyena-ke wabe sengiyalela indaba ukuthi ngenze njani. Sengenzile kanjalo kodwa kusaqhubeka kusaqhubeka. Noma ngichaza ukuthi indlu yomsebenzi le akuyona idlala. Abakuzwa lokho. Okungangokuba labantu angazi kanti thina abantu abamnyama ukuthi ngingathi singamisa kanjani empilweni ukuze nathi-ke ezweni lethu, ngoba phela umhlaba wabantu abamnyama mase usebenzisa ayikho into e-wrong lapho. Kuphela uma begadile ukuthi asenze into e-wrong ewubugebengu.
ilokho nje engingakusho. Okuningi angeke ngize ngikukhulume kakhulu, kusafuneka ngendlini enkulu le eNgonyameni. Ngiyolibeka kahle lolu daba phambi kwayo inkosi ukuthi hey nginenkinga lapha. Kwenzeka kanje. Ake nizame indlela nani. Engakwazi ukuthi ilungise lolu daba lolu. Ngikwazi ukuthi ngisebenze ngikhululeke. Kungangokuba even ngoba ngakho isakhiwo ngisakha ngoba because of ngenzela ama-custom ukuthi awubone umsebenzi wami isandla sami. Yabo, ukwazi ukungiqasha kodwa ubone umsebenzi wami cha lo muntu uyayazi le nto ayenzayo. Akuve kuwukuthi ngakha umuzi. So still lokho kuseyibhizinisi njengoba ngiwumakhi nje futhi. Yabo. Ngikathi ngi-advertise la umuntu ebuka ingaze isikhathi futhi umuntu ebona ukuthi ngiyawathenga ama-blocks ngala ngizomcela futhi lo muntu angakhele. Ngibasize kanjalo-ke abantu bakithi. Kodwa-ke ayinayo impi inkulu. Angazi ukuthi iyonqobeka kanjani. Kodwa ngiyafisa nami indlela ukuthi igcine inqobekile. Okungangokuba nami ngeke ngize ngikwazi ukuyeka umsebenzi. Umsebenzi awukho. Iwona umsebenzi enginawo lo engiwenzayo. Ngeke ngize ngikwazi ukuyeka lo msebenzi. Ngizodlani, ngizophila ngani. Esikhathini samanje engazuthi ngingaba nento oyizamela wena esandleni kodwa yiyo-ke le kuliwa nayo. Ngiyabonga mfethu Jobe.